idlamlenze entombini, idlamlenze nasensizweni. Ma-Blue Nation, Mzansi, South Africa. Nginibiza nonke bafowethu njengohlukahlukana kwenu la eSouth Africa. Ngithi naye inkunzi yaMpongose siyamazi ukuba bafowethu. Lokho egila imanga, lokho eqhubeke njalo egila imanga. Hayi usephumela obala ukuthi ngoDisemba zokushaya. And uzoshayela yena-ke futhi hayi umfowabo, hayi umzala wakhe, hayi umalume wakhe, uzoshayelana ngqo. Okuyinto futhi engasajwayelekile. Fanele sikuveze kuleli qembu elingangathi noma kuleli bandla elingangathi. Kuyinto engasajwayelekile indaba yokucacelwa bafowethu. So le nkunzi le inesibindi kakhulu. Yabo nje lento eyenzile inesibindi kakhulu, iyangithusa mina indlela kanesibindi ngayo. Nakulomkhakha kakuwona-ke la emculweni, into nje engajwayelekile igcine kubaba laba abadala. Siyabazi nathi bafowethu. So ngiyayibongela inkunzi, nizobona nabanye ozakwabo beyibongela. Khona-ke nabagxekayo niyabazi nabantu banjani, kodwa-ke singakunaki okubi, sinako okuhle kuphela bafowethu. Sifisele inkunzi yaMpongose okuhle kodwa nokuthi nje uNkulunkulu ayihlenge into zayo ihambe kahle. Enye into engiyithandayo uyisibonelo ngezinto eziningi manje. Uyisibonelo ngisho kuthina esicishe silingane naye noma esilingana naye. Ilento ke efunekayo umuntu mangabe ehola abantu noma esibuko sezwe ukuthi adume ngezinto ezinhle, enze izinto ezinhle. Kuze kube nomuntu othi mayikhulu ethi ngifuna ukufana nobani. Nangenobani wakwenza ukuthi nokuthi ngomculo. Yabona ukuthi into enhle leyo bafowethu. So ngizokuveza nje ubufakazi lama ukuthi khona ongabonanga na. Hayi okuhle kuyabonga ngempela bafowethu, okuhle kuyabongwa eSouth Africa. Nokubona nje abantu abaphezulu bebezibonela njengoba sibona-ke bafowethu, njengoba sibona omnyovu siyabazi, onjoko siyabazi. Baningi nje bafowethu nibazi, omvezi emnyama, omsizi bafowethu yabo. Ngiveza nje ibandla eligxila kakhulu la kuma-social network. Ngiyalazi bafowethu lonke leli bandla leli. Yabo osamukelo shiz niyabazi. Ezemvelo banibani. Ngoba nibona nje bafowethu ibona ubufakazi lezi oKing Sonso banibani. Yabo so ibona ubufakazi lo bafowethu. Asibongela inkunzi. Sibonga nesibindi sayo. Kwasibindi uyabulela, sibindi uyaphilisa. Kuyasiza kwesinye isikhathi ukuthi ube nesibindi uma umuntu. Izinto ezinjengalezi nekuzenze uma unovalo noma uyigwala nokudecide-ayo uma umuntu futhi uthatha isinqumo ukuthi into ethile ngiyayenza. Kumele sikubongele ukuthi unaso isibindi sokwenza lokho. Ngibonga kakhulu bafowethu ngesikhathi senu. Bafowethu niqhubeke njalo ni subscribe, ni share amavidiyo. Niqhubeke ne-support bafowethu. I-support yona ebalulekile. Umuntu ngabantu. Ningangilahli bafowethu, asibambane njalo nje sibe ndawonye, siyakhe lento ibe nkulu kube ifamily. Ngibonga kakhulu.